ingane ezincane lezothola ukuthi isuke emakhaya angamile kahle. Ngiyacela ukuthi uyiqoke wena uyithengele uniform noyicathulo nganani uyobheka ingane obonayo ukuthi akumile kahle emakhaya azo uyithengele i-uniform. Nami ngithi akufakaze ukuthi alokho kuncane ngaphi ngiyabonga kakhulu. Namhlanje emcimbini kuseGreat Town esikoleni eSangweni High School or eSangweni School ngifike ngedlulisa u25,000 kubafundi bakhona ukuze bezosizakala labo abanganawo amandla. Omfaniswano salibona salibingelela into faso TV le uKhuzani after i-performance ebeyinhle kakhulu kuwona lo mcimbi le ube esedlulisa ke isheke lika 25,000 inkulungwane ngama25 lapha na ke einganeni ezokwazi ukuthi ke engenawo umfaniswano bayihlonze ngendlela yakho esikoleni ebesebeyithengela. Wenze kanjalo uKhuzani ke wenzeke ubudoda izozonke ke izithombe lapho ethi uKhuzani siyabonga okuhle kodwa okuhlakulekayo noma okubonakala ngoKhuzani nganisa kwethu ukuthi uyakwazi ukucabanga nabanye abantu and kunesifiso esikhulu ngezikole eziningi ukuthi zikwazi ukuthi isizakale uhlale efake ekhikhini lakhe bese yaphosa esivivaneni. Into enkulu kakhulu leyo nenhle noKhuzani ayenzayo. Ngalokho asisho ukuthi abanye abantu abakwenzi noma useyachoma ufuna ukuvela no. uKhuzani wenza lokhu okusuka enhlizweni. Uyasi-understand isimo, uyasi-understand isikhathi esikuso njengamanje ukuthi kusebenza imali isikhathi samanje kushathiwa ukhuluma kahle kangakanani egcina kosuku uma ubona ukuthi uyafisa ukusiza vele uzokhipha epocketini lakho uphose lapho ophosa khona ukuze kube nezingxenye zey'ngane ezosizakala emfundo bathi isikhali sakusasa. Noma-ke abantu abaningi asebefundile imisebenzi-ke ithe ukuncipha kungasafani njengakuqala kodwa umuntu akahlale nalo ulwazi umuntu ebe equipped information so that makuvela opportunity-ke umuntu-ke akwazi ukuthi ke asebenze noma-ke izinto seyishintshayo ukuthi manje sekuno-AI sekukhona ini nathi singabantu nemfundo nayo kuzomele adjuste lokho-ke akukho-ke okudlula lapho-ke bekuyilokho nje nganisa kwethu-ke besifuna-ke ukukudlulisa ngawo kulo mcimbi wayizolo lapho uKhuzani efike wadlala kahle kakhulu wenza imangaliso uze uzibuze ukuthi kanti imuphi lo Khuzani abahlale bethi hhayi ingoma zakhe kwashe kwacima uSpotify. Yazi mawungaphika nabantu ungaze uzonde umuntu ungaze uyiphuthisele ngento enhle nento emnandi. Akekho umuntu odlala njengoKhuzani, akekho umuntu o-active esiteji njengoKhuzani. Uyayenza into yakhe ilokho nje kumele ukwazi njengoKhuzani ukuthi awusoze wamfanisa-ke nabanye abaculi. Ngisakahle ngazi ukuthi isiyodwa nakuzayo.